Udla wase next chapter out of 10, ngingagrade an 11. It's superb. I won't lie to you. Superb, and it's very feeling for ama prizes abo. Sanibona, igama lami nguSiphiwe. Ngisuka endaweni yaseNkandla. Ngibhalele kule show ngoba kukhona intokazi eyangihlaba umxhwele engayibona emall. Okay. Le ntokazi lena ngayibuka ngayithanda. Nangendlela eyayigqoke ngayo, yayigqoke ngendlela ehloniphekile. Ishuqule nasekhanda, igqoke neingubo ezinde. Le ntokazi lena ngayizwa ngiyithanda nje. Kwakuba ukuthi ke angikwazi ukuthi ngixhumane nayo. Ngiyibuze imininingwane yayo. Le ntokazi ngangihamba nabafowethu. Manje nganqena ukuthi mangisondela kuyo abafowethu bethathe ngaleli thuba lokuthi sengihambe ngenza izinto ezingaqondakala. Okay. So intokazi mawuyibona wamcela kanjani igama lakhe nemininingwane yakhe ngoba ngizwa uthi awukhulumanga naye. Nakhuluma. Like wenza kanjani kuba uhamba nabafowenu usabuthi abafowenu afuna bekubuke lenye ilihlo. But wagcina wenze kanjani uthola igama lentokazi? Intokazi ngaxhumana nomngani wayo wase kuba uyena onginikeza imininingwane yayo einkundla zokuxhumana. Oh, so awulazi ivoice salo sisoze ngaye? Hayi angilazi, ngazi nje ismile sakhe kuphela. Hayibo Simphiwe uyariska, what if uyabhesa ukudlula mina, what if ukhulumisa kwendoda ndo? Hayi Sizobona usubona. Kwabo ukuthi nje ngathathwa ismile sakhe nangendlela owayenza ngayo okhombisa ukuthi ngathi mangimcabanga ngomcabango yami ngathi uyilo muntu lo ongakwazi ukumelana nemfuno zami. Into engaye ngiyishone mase kuthiwa khona wesilisa uthi ngimhlaba umxhwele. Ngabe nibathola lapha labantu abanhlaba umxhwele ngathi nasihlaba umuntu umxhwele nje. Siya vibe. Okay, so ngizama ukucheck ukuthi nahlangana emall ehamba nomngane wakhe wena uhamba nabafowenu. So wakwazi ukuthi ukhulumise umngane wakhe kodwa wamiyeka yena usisi. Wow, is it because awuthukile usaba ukukhuluma naye usaba ukuthi uzothini noma ngizama ukunderstand ukuthi yini enza ukuthi uyeke yena ukhulumise umngane wakhe? Ukuthi le ntokazi inesithunzi manje awukwazi ukuthi uthathe izinyathelo zokuthi uzovela uyikhulumise nje ezidlangala leni nje ayena lo muntu lo ngathi ungavele nje vele uze nje kuyona. Umngane isithunza kanasi. Umngani unalolo gazi nje lokuthi uyena uyakhuluma lo okusingaye hayi ilento bethula ilento bethula manje awukwazi ukuthi uvele usuke niyasiyuza ke nina thina abantu abaphaphile niyasiyuza cause siphaphile bese nina nizokhulumisa thina ngoba siphaphile kanti anifuni nanathi even worse nifuna amaphakade endawo athulayo yazi nisile. Hayi ngeke sisi uyabona kumele ukuthi empilweni uthathe isinyathelo sokuthi uyazethemba nento esiyithandayo futhi izehlukahlukene. Yeah, it's fine. So manje ngoba nayo ngathi uyathula nje naye mayithula nje noma uthula mawuphambi kwami but nawe mawunabantu comfortable nabo uyaqaqeka. Ngiyathula khona kodwa ngithula mama ngiphakathi kwabantu engabajwayele. Okay. Khona umuntu nje okwazi ukuphila nabanye abantu njengoba naye ngangibona usisi ukuthi hayi engaba yilento le engiyifisayo empilweni. So obafo ke mawusiyocela ukukhuluma nosisi lo phaphileke base bengasekho lapho noma nani busy nje bengakunakeni ukuthi usathe Tshobe? Ngasebenza lelo thubane elincane nje ngalitholayo ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqhwebe umngane wakhe. Okay. Ukuze ngithole imininingwane
Alright. So umbuzo wami wokugcina into okwazi wayibona wachaza indlela egqoke ngayo wafaka iroko elide eshuqulile ekhanda ebuke ngathi uthobekile wachaza na ismail sakhe ngithi yini nesizotha sakhe uzothile lo uzothile yini ongayithandi kumuntu wesifazane ongathi uma uyifica kuyena namhlanje uthola ukuthi awuyibonanga le langa ufika uphoxeke ongangiphoxa kakhulu ukuthi mase sengimbona esegqokele iziketshana ezincane njengami kanje ezincane angiqonde bhuti angisho kabi kodwa No, it's okay, ngokwami ukuthi hayi lokho ngibona ngiyehla isithunzi mase sengihamba naye engasagqokanga yena usenqunuka uhamba nawe ke mall manje naye yebo ngoba nginabafowethu abadala manje bayabukisisa impela manje ngeke ngikwazi ukuthi ngimthathe ngimfake emagcekeni akobaba ngaba iphutha elikhulu impela yebo kusho ukuthi sekuthi ukufaka amagcekeni Nkosi yami sini siyadlala so besides indlela okugqoka ke yini enye engakuphoxa kuyena engangiphoxa ukuthi mama eseyigcwale wayigcwala ngalezi zinto zabo lezi yebo kuyi-makeup wayephahleka wasefaka nanenzipho inzipho angizwani nazo awuvele ubone ukuthi wahamba umendo-ke la yebo vele kube ngathi sekwenye indawo kanti ngeke mina ngithanda umuntu ozothile kahle okay so ngizubala izinto zama-looks akukho mhlawumbe uma i-personality ongayithandi ngokwe-personality yakhe noma izinto ayikhipha ngomlomo umuntu okhuluma kakhulu engazwani naye ngithanda ukuthi ngisuke endaweni yesigameko uma uke waphakamisela umoya ngilo muntu lona ophansi manje yena kodwa ngathi mangimbuka ngokwami ucabanga wabona ngathi uphansi njengawe ngibone ngathi hayi uphansi uhloniphekile futhi okay no asambe siyambona bhuti wami na uthukile hayi khona lolu indlovukazi phela le ngiyodlangana namanje wabona umuntu ngimhloniphe ngaso sonke isikhathi ngiyacabanga ukuthi ngokwenkolelo yakho vela uphuza utshwala so usually abantu mabefika la kwishow bethukile ngiya-offerishe mhlawumbe umuntu ukumtholela i-stiff noma ubhiya khona azoqaqeka ngikutholeleni-ke wena angifiki kulezi kafaro ngicabangile yebo ngathi ungangitholela lokho okunoshukeyana ujuice nje kuphela zokusiza ukuthi ube right yebo ngithi ukuthi khapha okay ngizokutholela ujuice yes ngizokutholela ujuice ngikutholela intokazi deal yebo nazo ngiyabonga kakhulu Nkosazane ngiyabonga kakhulu ungamsayandawo hlanganisa idile umqantshu bovilane ey'shubesti kuzoburuka ngathi isithaba sayesu uma ufuna ukubona ukuthi ngikhuluma ngani stick around this is Select Africa TV remember to subscribe to our channel follow us across all social media platforms and stay tuned in ungayindawo you're watching I Have a Crush on You. I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphila impilo sobawu-2 and please cela uvume tu cause mina I have a crush on you. Simphiwe owesilisa osibhalele on the show igama lakhe uSimphiwe kanti-ke njengamanje silindile ukubona ukuthi lo wesifazane obhaleliwe uzoqoma yini elakhe-ke igama usilindile. Can the church say amen? Hallelujah! Happy Tuesday! Hello, hi, welcome to the